sanibonani. Nihleli nozama la ingane kaMkhize ezalomandaba. Siniphathele uKing Bhaka. King Bhaka, siyakwamukela. Sengiphakathi. King Bhaka la kunodaba la engifuna ukulithinta esifuna ukulazi kabanzi. Ekade silibona ko-Facebook lithenda kakhulu. Amaphumuli lapha kade kuthiwa khona ubuyokhipha isilwane. Kahle kahle ubuyokhipha isilwane. Oh, ufuna ukwazi ukuthi bekwenzakalani kamaphumulo? Yes. Oh, right, akuchazela kanjena. Kamaphumulo khona kunosisi lapha ya odokotela, yabo. Lo sisi odokotela ubesekade esehambe inyanga awukho umuthi angawudlanga. Into ebiyenzeka kuyena ubethi bengabe elele ebusuku abone umnyango uvuleka. Bengabe uvuleka umnyango ezwe izigo ukuthi khona umuntu ongenayo. Emva kwalokho ugcina umnyango uvuleka agcine ezwa. Emva kwalokho uphaphama esecindezelekile kuyona yonke into lo muntu abuyalale naye. So isimenze iminyaka more than 10 years imenza le nto, yabo. As a result ubegcina enza ama mistakes minor emsebenzini. Cabanga ke bengabe udokotela esebenza ngabantu ehlushwa into emcindezelayo nemlalayo ekhaya. Uyafika emsebenzini ugcwele yonke lowo moya ongalungile bese enza ama mistakes bantu ke manje na ke abasizayo nabagulayo. Yabo, uzambile ke inyanga waphela emhlabeni kuthiwa bengabe usizo ungalutholi ufuna uhamba inyanga. Kanti ibhadi lakhe bethi uhamba inyanga, kanti uhamba inyanga ezizidididi nje ezingazazi kwayizona zikhuluma ngani, kwayizona ezigxakelo izinto zazo, kwayizona ezigaxele empilweni, kwayizona ezihlukana phakathi ziwumndeni. Wahamba inyanga enjalo. Zamqambela amanga. Zithi umndeni bayabulalana, zithi omakhelwane, zithi izitha until afike kimi. Uthebe ngabe fika kumina engitshela ethi khona into evula isicapha ingene ize kuyena. Ngabe mina ngamandla ami sengiyichecka, ngamandla ami ke asemazulwini ke ngoba phela ugobela wami ukwazi phethone owasemazulwini. Manje ngiyichecka ngabotha hayi ukuthi khona abantu abambulalayo. Ngabona ukuthi into emshayayo into eyagqitshwa phambi kwendlu ekhaya. Kwase kuphepha ukuthi angihambe ngiye khona ngoba hayi ukuthi umuthi, hayi ukuthi ibhodlela, kodwa into igqitshwa ama previous owner. Yabo, yile nto ukuthi ufica umuzi ukhona umkhulu uthenge kanti awazi ukuthi abantu abawudayisayo baxoshwe yini. Ngase ngishona khona. Mangifika khona ngibe yebo, nami ngibonile-ke la kuma-social network ukuthi abantu abaningi abayazi yanto. Kufanele phela abantu ukuthi ezinye izinto bangazi-understand phela vele umqondo wabantu uhamba ugcine mase ziya kulezi zinto zezilwane nezinto zama-spirit. Yingakho bengaqondi kwenzakalani. For the point of correction-ke ake ngibabekele kahle abantu. Bengaqala ukukhipha into eyisilwane ngale nto engenze kamaphumulo. Futhi lokho engikwenze kamaphumulo ukuthi ngifike ngimbe mase ngikhipha leya ngane eyiwele. Balibonile ukhakhayi la leyo ngane abantu. Bazibona ingubo ezigqitshiwe izalo. Bawabona amathambo ngwakhipha. Ngeke asithathe konke ngoba nanka amanye amathambo. Yayisencanyana impela ingane. Bayibeka phambi kwendlu. Engathi bengabe kufihlwa, ungafihlwa ngendlela esizotha bese kuthi abantu abathenga umuzi batshelwe yonke wafihle emathuneni. Akhona futhi kamaphumulo amathuni engifihle kuona. Yangize ngiqamba amanga. Umehluko ke ngeke ngisho ukuthi yimama kuphi nomaphumulo lawo mathuni. Kodwa cha, bengeke ngithathe phela izingane zakomaphumulo ngiyongena ko freeway nazo. Bekumele ngishiye khona kamaphumulo kodwa emathuneni akhona kamaphumulo. Nango 2017 ke yila khona ngaqopha imanga ke lapho ke kwaze kwatatazela ngisho ungqongqosho wezempilo ngaso sikhathi kwakusibongise endlomo. Wathumela ithimba lakhe lathi bengabe lifika lathi hayi unkunzi uBhaka ngoba yindaba khona usisi owayephasa umatric. Wathi phasa umatric waseshawa isilwane. Beshawa isilwane kwase kuphuma amahluli. Engathi kuphuma amahluli kwaphuma igazi ngamehlo. Kwaphuma igazi ngomlomo. Savele safutheka isisu same time abantu abazi lutho emhlabeni. Masifutheka isisu base bemfuqashela imoto bamletha kumina. Kumina wafika kuwumgqibelo kwathi phakathi kwamabili. Ngilwa nalento phuma amahluli igazi elimnyama uyabona uyifamily yakhe seyikhala. Kodwa ngikutshela ukuthi ngathi mangilwa nalesilwane esikuyena hawu wavele wasizala isilwane. Kwathuka wonke umuntu ayikho intatheli engafikanga ngisho intatheli zamaphepha esingisi
zafika kodwa pho ngishaya kodwa yasibhala istory ngoba umuntu nomuntu wavele washokheka ukuthi amandla amangaka okukwazi ukuthi ngisize umuntu eshawe isilwane esibonakala ngamehlo ngiwathathaphi. So mase kuvela into lezi zakomaphumulo ukuthi ngiyokhipha umuntu ogqitshiwe ubala lolo. Abantu basazobona izinto ezinkulu engizenzayo ngoba mina izinto ngizenza ngokulawulwa kweliphezulu mina ngudlala umdlalo ukuthi phalaza manjena cha khona umuntu okubulalile kodwa nje mina mangabe ngenza into ukuthi uyibone into noma ngayiphi indlela. Uthini mamkhizi? Hayi, ubone kanjani ukuthi khona isilwane lapho? Into eyenzekile ngathi ngiconsulta naye. Into ayishilo yena uthe uzwa into ivula umnyango ezwe into ingena. Sometimes imcindezele engamenzi lutho, sometimes ilale naye, uyabo. Ngenkathi echaza leyo nto mina sengibheka ukuthi ngabe lento engenayo into ethunyelwa abantu yini noma yinto imndeni ibulalayo. Bengabe ngiyibheka mina ngabona ukuthi akubona abantu abathumela into kusebenza amandla ke lapho ke lawa ke asemazulwini kunawo angenza ngibe uking Bhaka. Ngabona ukuthi abekho abantu abamthakathayo, ngabona ukuthi abekho emsebenzini abantu abamthakathayo, ngabona futhi ukuthi awukho umndeni umbulalayo. Pho yini emgulisayo? Ngabe sengiyayidonsa kodwa ukudonsa ke inkinga zabantu. Ngabe sengiyadonsa ukuthi into kuyena eyingqinamba ukuthi wathenga umuzi engcwatshwe ingane ekade iyiwele yenda kwasekusale lodwa base beyingwala phambi komnyango bakade bangayenzela imfanelo yabe siyakhula njengoba mina ikhula ngibangibheka ukuthi lo moya olwayo ukuphi ngibheka indlu yawo ngabotho indlu yawo ila phambi komnyango uyalwa ukuze ungalwi kumele ngiwukhiphe lapha endlini yawo ngiyowubeka kuphi ngiyowubeka la khona abanye abaphangalele bekhona emathuneni la ngicotha khona wonke umuntu kodwa ngikwazi ukubona ngamandla ngoba nawo beseshilo ukuthi uxakwa yini. Okay, why uma ngabe uthi uyokhipha ke isilwane kube isebusuku, why ungabi semini la khona wonke umuntu evukile, why kuzobe sebusuku? Hawu, izilwane phela kahle kahle emini izilwane aziyona izilwane aziyona ingozi emini. Izilwane ziyingozi ebusuku. Izilwane zamba ngokukhululeka ebusuku. Izilwane imini yazo isebusuku. Uma ngabe uya kodila nento yisilwane uyisebenza ebusuku ngoba yila khona usuke uzoyisebenza kalula ngoba nakhona yila khona isuke isiqaqekile nayo isikhululekile nayo. Into eyisilwane nje funa uhlale wazi into eyisilwane isetshenzwe ebusuku ayisondezwe emini ngoba emini isuke nayo icashile ngendlela ecasha ngayo emini kodwa ebusuku isuke seyiveza. Isilwane esifana nezinkanyezi sigqama kakhulu ebusuku ngokunjalo futhi noma sokubhubhisa isilwane sikubhubhisa ebusuku. Uma qoya wesikhathi isilwane esibhubhisa ngaso kuba u12 ebusuku. Ingakho abafundisi ngisho umfundisi ongazi lutho umuzwa ethi asithandazeni ebusuku ngo12 mawungambuza uthandazelani ngo12 ebusuku ngeke azakutshela umfundi ngeke azakutshele kodwa naye waclaim ukuthi ngo12 kuyathandazwa. Uzozwa mhlawumbe isangoma esibuye kuthwasele singazi lutho sithi vuka ebusuku ngo12 umemeza abadala mawubabuza bamemezelwana abadala ngo12 ngeke sikutshele ngoba kunemfihlakalo le ndaba yango12 lothuba ngoba siyazi ukuthi zivukile mase siyazibamba ngalowo mzuzu khona. Manje ke njengoba usuke uyoyikhipha ke awusabe ukuthi zingakunamathela nawe noma sidala umngozi empilweni yakho? No, into eyenzakalayo la ukuthi phela awukwazi number 1 ukuyodila nazo ungenawo amandla okudila nazo, uyabo. Vele phela makiwa khona zisuke zizozama ukulwa kodwa ngoba nginamandla wokwazi ukudila nanoma yini ehlukumeza umuntu, ngikwazi ukudila nanoma yini evala izinto zomuntu. Ingakho ngikwazi ukuya phakathi entweni eyingozi kumuntu ngifike mina ngilawo. Ingakho noma ngihamba mina ebusuku mina kuthiwa mhlambe ngiye emaweni ebusuku ngiyangena emaweni ebusuku mina ngiyangena edamini elisabekayo emini ngikwazi ukungena phakathi kulona ebusuku. Cabanga ke mawusabe emini idamu kodwa mina ngikwazi ukungena phakathi emanzini ebusuku. Isho ukuthini leyo? Isho ukuthi ayikho into eyingozi nesabekayo engiyisabayo as long as mangiphephise umuntu ngoba kahle kahle mina ngifana nokuthi ngummeli empilweni zabantu abantu abaxakwa izinto abakwazi ukuyibona nento abangazi ukuyilawula. Mina ngummeli kubantu. Why ke uzogade nabelungu?
ekubeni unamandla angaka? Angithi phela kwakona ukugadwa belungu kusasha amandla nje lokho. Ngoba kahle kahle hayi ukuthi ukugadwa, kusho ukuthi ukuthuma. Ngikwazi ukuthuma umlungu. Hayi ukugadwa. Imini ogade yena umuntu. Kodwa uma ngifuna ukuthuma, gijima mfana uye konkodela imbiza lapha ngizothuma umlungu ayonkodela imbiza. Gijima mfana uye ko drop iparcel lapha ngizothuma umlungu. Naku mina ngumuntu wabantu mangiqhamuka abantu mina bayakinkiza bajabule bathi King Bhaka bavele beze baba baningi. Sengizocela abafowethu ukuthi abangezi baba baningi bazongiphusha. Ngicela nina nenzeni ni manage crowd. Yabo abantu laba abamanage i-crowd hayi ukugadwa. Ukugadwa enye into ukugadwa. Ukugadwa enye into ukugadwa. Kodwa bengabe kiwa kubantu i-crowd kumele imanage ngoba indlela i-crowd ekuthanda ngayo uyakwazi umuntu ngishoda kotshwala athi awuKing Bhaka kade ngikukhumbula mfethu ngikukhonzile aloke kubamba nomunye akudonsa ngapha funa insizwa zimanage i-crowd kahle hayi ukugadwa. Hayi ukugadwa. Ukugadwa enye into ukugadwa. Ukugadwa ngokugadwa umuntu kwayena othi ngabe nenkinga atshele wena uzokugada kanjani umuntu kwayena ezofuna usizo esho umuntu ukuthi into zami azilunge ngicela ungiqashe King Bhaka noma unganginika noma u5000 wena uthi lo muntu onebhadi ofuna imali kuwena uthi akagadi ukuze uphephe futhi ugade umuntu onebhadi kahle kahle beqhamuka abantu lo muntu abakoletayo bezofuna imali yakhe sekufuna mina ngenzeni mina ngikhathwe into enebhadi imina ogade yena lo muntu ukuthi angalambi imina ogade yena lo muntu ukuthi izithe izomfuna ngezimthole ngikhona yabo ifuna ihlukanise ngeke umuntu enebhadi asho kahle athi King Bhaka ngikweleta abantu manje ngisakwazi ukuphila ngicela nje ungisize ungisondeze eduze kwakho ukuthi ngithi kulungileke manage i-crowd kulungile bengabe samba driver lezi imoto bengabe samba senza into eziningi yabo sinento eziningi ezilayishwe emotweni ngemoto driver lemoto suma kubiza ngani ukugadwa lokho cha ukulawula i-crowd ukulawula isimo hayi ukugadwa. Ukugadwa imini ogada abantu. Cela ukubuza ukuthi kahle kahle ubona ngani ukuthi ugadwe idlozi laka mama noma ugadwe idlozi laka baba? Yonke ke ibaqedile abantu babhubhisa abantu abangazi lutho nabantu abafuna ukutshela izinto kodwa into zi-obvious yabo. Lento yokuthi iliphi idlozi elikugadile akumele utshelwe inyanga, akumele utshelwe umprofeti, akumele utshelwe umfundisi. Kumele wazi. Ulibona ngani idlozi elikugadile? Idlozi lisebenza kanje. Abantu abalele basebenza ngabantu abaphilayo ukukublessa. Uma ngabe kuukuthi wena bengabe unenkinga noma ufuna usizo ulithola kini. Mengabe uya kuba kamama bavele balandule uye esayidini lababa bakunike. Shuthi idlozi eligadile nedlozi elikhiphe enkingeni elaka baba ngoba bengabe unenkinga usizwa idlozi laka baba. Kodwa uma ngabe uzothi mawunenkinga uthi utshela ubaba wakho uthi utshela bakababa bakubalekele bese usizwa abantu bakamama. Shuthi idlozi eligadile lakamama idlozi ulibona ngani? Ulibona ngokuthi bengabe uqondene nenkinga iliphi isayidi elikusupportayo. Uma usupportwa isayidi lababa shuthi idlozi lakababa eliphezulu kuwena. Uma usupportwa isayidi lakamama shuthi idlozi lakamama. Mabe kusupporta bobabili shuthi lamadlozi akugade womabili. Kodwa awuqageli ukuthi hayi shuthi mina ngisupportwa abaka mama ngoba ngizalwa khona ayihambi kanjalo. Uma ngabe bengakunakile abaphilayo nabalele balapha bakunakile bengabe kulahlile ubaba wakho shuthi nabadala balapho bakulahlile. Kodwa bengabe kubambile ubaba kwakufukamela futhi nedlozi baba lekufukamela. Manje abantu bashayile leyo nto umuntu afika afunde asebenze ebiza mhlawumbe isibongo saka mama bese esebenza athi sengiyashintsha ngiyobiza isibongo saka baba kodwa idlozi laka baba likakaze limsize. Mhlawumbe umuntu nje usene diploma ngesibongo saka mama usefuna ukushintsha abize sika baba. Yonke lento ayenze ngesaka mama isibongo sekumele iqale phansi iphele. Uzoqala enhlaka manje ka baba. Seqala kufana ukuthi manje uka grade 1 ngoba ushintsha yonke into education process yakhona ama-qualifications wakho izinto obusuzenzile abangani bakho bakathi kubani bela waqala washintsha ukuphakamiswa yilabo yila ishona khona impilo abantu abanye bayafa abanye bavele baphathwe ilezi zifo lezi ezimenza ukuthi umuntu avesane abe nama-asa umuntu uyabo omunye abe nama-asa omunye aphathwe izinto agcine ifake ipayipi ngoba yindaba kuyaqedwa ngayo
shintsha isibongo asivele sishintshwe. Awutshelwa umthandazo ongazi lutho athi isibongo siyakhaleleka. Uma sikhaleleka isibongo kusuke ubaba benomama bezolwa physical ngenkathi belwa abazali bakho bebanga wena nedalwa ziyakubanga. Kodwa ubaba bengabe ngakubangi, waye ubaba nje usayishadela kwazabela nentombi akakubangi, umama ukhulisa yedwa, akho msindo lapho, akho msindo ngoba ubangwa. Uma bengakubanga abaphilayo nabalela bakubanga, ingakhohliswana. Manje lento le yokuthiwa mawufuna ukushintsha isibongo ukuthi mhlawumbe uthi ufuna ukukhokhela mhlawumbe ubaba wakho, ufuna ukukhokhela kama wakho wenzela ubaba wakho, ngabe kuyenzeka yini? No, mhlawumbe ufuna ukuthi kanje, mhlawumbe ufuna ukuthi wena mhlawumbe let's say ubaba uthandane noma ngoba baba kanamandla akanawo amandla, wagcina engalobolile mhlawumbe kama noma bagcina bengashadile. Sometimes aze afa umuntu noma baze babe badala kodwa bayaphelelana, bahlala ndawonye. Yabo, mawuyingane kunamandla ngoba labantu babawu2 bayakuphilela. Ifuna wenzeni wena? Ifuna ke ubaba ngenawo amandla ukuthi akwenze, siza wena ukuthi umlekelele as long as bengabe into izokhombisa ukuthi uwakha ukuthi ababe nobunye, ngoba at the end of the day abazali bakho. Uma ukuthi baze bashona mhlambe bobabili bengashadile noma washona ubaba engazange aze ashade nomama, wena unelungelo lokubashadisa abazali bakho uma ngabe baba kade bethandana. Ukuze lapho usuke wenzani kodwa akuyona impoqo ukubashadisa, kodwa usuke utshontsha izibusiso. Ngoba engathi utshontsha izibusiso ubashadisa, abakomalume bazokubonga, abakababa bazokubonga, wo2 amasayidi ayajabula ngawe. Kuthiwa untshontsha izibusiso ke ndodo ushadisa abazali. Umuntu oshadisa abazali bakhe impilo yalowo muntu iyashintsha ngokusheshsha futhi. Yabo, engazange nje azabhayisiseke ilabo somathuba laba abagcwele. Yabo, ngoba usuke untshontsha izibusiso ukuthi bobabili labantu isayidi la mama isayidi la baba abakunikeze izibusiso. Akufani noma ucheme nomama, abakababa mabethuka umama nawe bakuthuka bakubhanqe naye. Yabona, futhi kunesayidi oyingcenye yalo kodwa manje eli-athekayo uzoba namabhadika, kufanele uvume uku-athekwa isayidi lapho. Ingakho izimpi zabazali uma uwumntwana ufuna uzama ungahlangani kakhulu nazo, wena hlangana bengabe sewuyilungisa. Hey, ake ngibuze la, uma ngabe umndeni uxabana base kufika la kutheni khona ake sihlambululelane senze inhlambuluko. Yeah. Ngicela ukubuza ukuthi wena ngolwakho ulwazi yenziwa kanjani? Le nto zenhlambuluko kahle bazenza abantu la ayisebenzi abazenzayo. Uthi kuthiwa imina, uwena, ucameraman, kuthiwa sizohlambuluka. Kodwa kule nhlambuluko ngiloko ngithi mina wena zama ungenza ukuthi akonhlambuluke leyo. Lapha kuzoqala phansi, kuzovuswa amanxeba, kuzoqala phansi kuzoqula. Uma kuhlambuluka, I don't point my finger to you. Into engenzayo ukuthi zama empilweni nje asingazwani kanje. Mina njengobaba ngenza uwrong nala. Lento wayisola yale yantombazane yayinezinqe ezinkulu. Cha ngapha sathandana kodwa kwaba yisonto elilodwa. Ngicela ungixolele. Uyayike ngishoyo bese uyaqala nawe ngoba wawisolile uqala uthi dli. Uyabona ngoba sengiyayithinta lento. Kodwa ngizohlambuluka. Into oyikhuluma uthi sekudinile ngami. Ngiloko ngithi mina haya ngenzanga leyo nto, angenzanga wena waba wrong. Yonke iqala phansi uzwana kuze kudutshwane kuphunye ekuxathweni emeeting ekade ikhona. Uyabo, uma kuhlambuluka ukhuluma wena isayidi lakho. Nami ngikhulume isayidi lami. Naye akhulume isayidi lami. Makhona ukhulume wangathinta okwangiphatha kabi. Ngizokwenza as a question ukuthi awungicaciseleke mayelana naloya umuntu obake basixabanisa ngaloya nyaka. Kwakwenze njani? Hlambuluka ke wena. Uthi hayi sasingathandani kodwa ngase ngizomqoma ngendlela ayekade naye eza ngayo nawe indlela ongiphintsha ngayo sixabana. Ngase kodwa wathi mawusuyibamba ngase ngiyayiyeka. Ngiyakuthembisa akubange kusenzeka lutho inhlambuluko leyo. Kodwa inhlambuluko uphiki yonke into. Ngoba phela inhlambuluko kusokuhlangena idalo azikwazi ukubona ukuthi lento enizoyenza la nisenzana izilima still. Vele kunyuka imoya, vele kudutshwe omunye office kube ngathi khona kahloniphi, kanti ngoba vele into eniyenzayo nina lenhlambuluko yenu nizogcinezela umuntu oyedwa. Ngoba ngabe kuxaxwana akekho osuke emsulwa ngiyakutshela mina.
khona ngabe emsulwa ngokuthi uThebe ngabe wrong lo wavele wathetha lo ngokubanga umsindi nawe wa lo nto ayifuneki funa uyihlambuluke nawe ukuthi hayi umsindi nawo futhi ngathi uyagula ekhanda ngendlela onomsindo ngayo uvela umemeze nje sithubeni yabo ngaphela igcwele umsindo khona umuntu othi ubanga umsindo abethi uyabona ngisokala kodwa lento indlela asho ngayo ayivile sicebe Yekaba ngophaka isibonga nzamba bathi ngihlambile bathi ngimele ukuthi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini umfana omncane ophoqa emiza abafakazana ngotho lodwa lamentshisi ithuluza ngahambe ngelifice ensimini bathi uxamo kule kuzoshuma kusangenzeka noma yini uma favuke njenge ngabala bathi unogwaja ophathwa ikhuluni wawuthini wena bathini bona ubani inkosi ubani inkosi ubani inkosi unophathwa ikhuluni yini ngunogwaja ophathwa ikhuluni ingoba akekho unesi ungathi mina wazi uKingBhaka nje emlapha emjova kuthiwa ngine flu hayi ukuthi akufiki nami ubusika noma iweather ishintsha iyashintsha kodwa ithi mayithi weather mase ngivele ngizilapha mina ngibhajwe ngiyikhumula ngiyizwe iflu ikhona ngivele ngilapha mina ngidonsa imbiza ngithi cha ngidonse amanzi ami ngithi cha mase ngizongena kwilokhuza kwijacuzzi yami mase ngivele ngiyarelaxa ngithi ngivula amanzi athi ngabe intukutuku uyabona ngibe ngibeke imbiza la ngithi cha ngibe ngithatha insipho nelotion yami ngibe ngirapha ngayo ngonagwaja ophathwa ikhuluni akekho unesi akosibhedlela esinamafayela ami njengoba ngimngaka nje akosibhedlela la esinamafayela kaKingBhaka hayi kodwa ukuthi angikaze nguzwe umzimba obuhlungu manguzwe ubuhlungu kuyazikhulula ngoba kunogwaja ophathwa ikhuluni uyabona mhla ka4 sizobe sisebukhosini madoda la sobe sinenkonzo ethi bonke abantu abanecelo ngoba umuntu nomuntu uyazi ukuthi yini emxakile yini akhala ngayo sobe sihlangeneke madoda sikhuluma yonke leyo nto ngomhla ka4 kuJuni sobe sihlangene ku number u44 Rocky Ridge road Hirari la kuyobe khona mfethu umuntu ofika lapho uyophuma ngeseyona lento angene yiyona yila afuna ukukhombisa khona abantu ukuthi ngokuhlangana ngokumemeza uNkulunkulu ngokuthinta lawa nalawa mabhathini iyakhululeka impilo yomuntu ngomhla ka4 you are all invited. Thank you. Ngisacela umzuzwana